Guzi. Ikhohla iguzi. Lelakho. Ngabe ngithe serikhohliwe. Yabona phela lapho kuphela ikhohla. Wesikinkile. Ma. Ula. Nayi igusha iyadlala. Siphuma emotweni abatshetshenzana igiya likwenye indawo kodwa ngayibamba. Kodwa wangibamba kanti hawu awusasho ukuthi idonyiswa ngesithupha sakho suyiprogramile hawu sengathi hawu manje. Ayime ukhiye phela ukho esenzisa isithupha sami. Yona yasadungile isithupha engasebenzi. Asilokhuzanga sisebenzanga. Athi nje amaphoyisa mekimisa akuthanda caqje yakhohla xule nawe. Amaphoyisa afuna ngwanikeza mase ngwahlonipha kunje kuphela ngwanikeza umculo. Lalela mama. Yabona nangoma iqale phansi ngikwenze lento osala ufuna ngikwenzele yona. Okay ngizoyiqala phansi khona manje yabona sidla uqale phansi indaba ilana ekutheni Sikhinkile. Igama lezebo Sikhinkile lisuka phi ngoba ngempela khona ongazi. Umlando omkhulu le kodwa ke ngicabanga ukuthi ngo 2008 kodwa lithweni ngiwasha khona imoto ngasemakhaya lapha ngathiwa lapho ngukhawashi ngiwasha imoto. Kahle wena. Okuthi kwathiwa nasi Sikhinkilana kwathiwa Sikhinkile. Ngumude nje futhi uyilamba dlile Sikhinkile mina ngicabanga ukuthi nje angithi wema phela emhlabeni akuyi ngokuthi oyisidulu uthi oyisidulu. Oh yeah. Kenzeka kuthiwe nje umzacana uNtuli bayikuzimala ngembadlamba. Usikhinkile kwathiwa ngisikhinkilana ngoba ngibonala ngitanta ngehla ngenyuka erank. Ngithumeka ngiyala. Edathoni nje phela rank ngiyabonga kakhulu lapha edathoni erank bangikhulisa kakhulu ngiyabonga kakhulu. Basho ukuthi uyena ngempela. Manje thatha ukhulo uvela ukhuzwa ushawa njalo kuthiwa nango ke sehambe odlala washiya yonke into. Mina ngangihlukile ngoba ngangakhuzela into embi ngangikhuzela ukuthi umuntu ofukuzayo. Oyimesela kakhulu yebo. Njengoba namanje. Mina uyazi itshela indaba uma ngicabanga ukuthi ngifunda 7 igcina ngithengele uniform. Ngase ngiyiphantela nami indlela yami kodwa futhi eqondile futhi. Angikhohle ukuthi uma wakadla imali yami ngo800 kade ngivale ikole ngicina ngabuyanga. Imali yakho ayibole. Phela umuntu umzali imali ukumbona kodwa ayibuyi. Uyisebenzile igama lakho la ngempela. Hey namhla bazojabula abantu bosami batshela igama la ngempela. Igama la ngempela nguSikhinkili. Hawu Sikhinkili. Namanga njalo wena. Yazi. Ucentatha igama lami. Wayithola inhlanhla wayicela wayithola. Engangifunda nami ngicabanga ukuthi bokhumba ukuthi hayi siyamazi ugcili lo. Hawu bantu. Isibongo wasithole ngakhele ekhaba akhele indawo isemvoti. Isibongo wasithole. Ekhanda ubaba umjele. Mawuthe nje hawu mfana mjele bezokhozini uthi hawu hayi siyamazi uyise loyo. Ngoba ekhaya umuzi uyodumele waziwayo. Udunyiswa yini ngobantu bakhona bahloniphekile. Ubaba nje wensizwa eyaziwa nje umvoti wonke nomsingi uyazi uba umjene okay. Hayi uthi uyashaya ekhanda le ndoda. Cha we umuntu oyaziwa nje umnsizwa wayephethe ngisho insizwa indaweni nje waziwa. Ngempela. Futhi uyabazali iqhawe phela emidlalweni. Hayi. Manje indaba isekutheni wafunda ke lapha ezikoleni bekwazi umzika uthandwa esikole esiwafunda kusona. Bayayiqhenya. Emzika uthanda le omiss othisha bami odlamini babe khona bahamba ngisho ngeunderdrop. Uthi sazali iqhawe nani iqhawe yabo. Bambane. Ngesikhindi sangaphansi phela ukujabula. Ngishemona ngakorobha la ngekhanda phela cha usikini yamazi. Le ngoma ngizoyishaya khona manje futhi igusha indaba ilana impilo yakhe isishintshile imnandi yabade ngisho ngithi yabona ngizongithathela majukujuku omama bababhayi laba sigcoba nabo ibovu ngibona ngathi mawuqhamuka badilika ngisho emavinini behlele phansi hey wena ngigadile wema yabona lento ithi ngaso ngadayisela abantu ioriginal wami kubantu mina ngifike ngaphila impilo eqondile abangaziyo vele bazi nang nje hayi ngoba ngaphilile nje vele nje hayi ngoba njani hayi ngoba ngaphilile kodwa nje ngoba mawubuka unganakile ungacabanga mina mangibuka uJahile wathi hayi akusile ekhanda lokho kanti cha ngiphila ngo umehluko ukuthi ngiphila uoriginal we kaSikhinkili ngikuthanda yabo uthandwa umama engakhula emlalela mina ukhozi ngangazi ukuthi ngelanga uyongidinga ukuthi ngibe seduzo kwakhe ukubula ngami ngichawula nasandla awubukithi indaba njena ke ila ithi la muse mayithi kanongome kubula ufike kume yonke into kume imbuzi kume yonke into mawufikile usho ukuba la eShevenini kuphi lapha la ufike culo leli dolobhana uthanda ukuya kulona ikuphi mina ngihlala eGreat Town ikhona eGreat Town eGreat Town uyazi inkinga yami nginayodwa kusho ngithenga isemende hardware ngenzela nje ethi video bonke sofuna ivideo emgwaqweni bengimisa awusaqhubeki angithi into abayithanda kumina iyodwa umuntu into ayibona evidweni manje ngibona eduze futhi uyilona wenama echana isifundo lengacela udusa kubantu isekhenze elilodwa mawudayisela abantu into yiyona waphinda waphila yona kuyoba sathi umlingo mase kwenzeka lento
ongayilindele mina ngayilindele ngathiwa ngithanda abantu kanje mina ngazi ukuthi kuyoba khona abaculi abathi sikhinkile futhi cha siyabonga into yenzayo hawu ngibonga umculi ubonga wena abaculi sikhule besinini namba namafonini emakhasithini sifone ukubonga cha ucule kahle ngaba amafoni ethu kodwa namhlanje yibona wathi sikhinkile into yenzayo iqhubeka lapho okuchaza ukuthi shuthi khona lamandla esengizame ngangawo ngaze ngadlulela ekutheni hayibo angisene umlandeli mina ngazi mina umlandeli wamaskandi kodwa manje nginabalandeli abalandela usikhinkile olandela umaskandi awubantu sekuyigeda ngale manje lo manje engilandela ngiyakulandela yiba amadoda ucabanga ngiwe uyabona nami ngiyayibala kulabo 1.5 million ku Facebook 1.3 ku TikTok ngiyayibala kulawo mamillion ngicela ukutshela umlingo mhla ka 7 December last year ngenza ivideo ngakine 997,000 followers Jobe senga umlingo ungathi uyabala manga ama followers ongatholile from December 7 till now kuze kuba manje njengoba ngine 1.5 million 50,000 manje ungitshela njengoba usho ukuthi abantu bakuthanda ngalendlela ikuphi lo afika khona baququla ngathi awunkosami mase ugodo seyotsha sebetshatha ugodo kanje bathi awuhambi phansi indlela esikuthanda ngayo kwakuyikuphi lapha yana ke kuthiwe mobonga ufuna uqala ubonge impanda ngithi angibonga usisi uyenzi owayehlele eBig 5 Music Festival ngangiye emcimbini wakhe ekseni sothi hayisikile usijabulisa kakhulu ubusuku bonke soqhula futhi nje sakudlala lekumnandi kakuhle kanje bangiqukula bazombeka evenini ehluhluwe ngiyanithanda ehluhluwe ngiyanithanda ehluhluwe kakhulu manje kusho wena akuyikho indlela uthi ubuye ukhuluphale ngoba ungathi ulamba lidlile manje uba ngeke kwazi ukuqukuleka kahle kuthiwa ngidla kakhulu kodwa manje ngiyabheka mina labantu abasebenza abanamali ukuthi akona okuhlela ulindele kwenzeka nami nje ngidla kakhulu nje usho uzokhuluphala cha kuyenza umuntu osebenza ngempela kakhulu kodwa kumanje kanamali ubroke yebo babuze ngomchaza ukuthi njengoba ngidla kakhulu nje uthi ngidla kakhulu mhlawumbe ngisuke nginelwane cha ukudalwa into enjalo ngokudalwa zohamba ngeke kubantu kodwa kwamanje ngiyayithanda lento engikubonayo nami okwenzayo isihlabathi lesasayo lesihlabathi osigcwalisa imoto ekhaya ngibe umuntu ophanta ngokudasela ama blocks wadasela emakhaya lehlabathi even leni yaziyo engiphuma phakathi athi ngiyidumisa ngahlehla ngaphambili wase nibuka manje athi usikhinkile hayi even leni yaze ngami ngenza ama video ngayo le film ama hits abaculi ababe nenhlanhla abavela kubantu ngale yangoma baqhama kule veni badelele veni le veni iwumculo iwumsebenzi itransport yami ngisho ukuthi ngiboneni ngifike ngangena evenini into yokuqanje ngibonile angishonga ngithi angisho ukuthi idliwe isihlabathi ushilo wathi angisho uthedwe isihlabathi vena angithi kufanele uyaze vele isinje wathi idliwe isihlabathi usho vele lwana ngangena phakathi ingezi njalo uqala kuyingeza ngaphandle igeziwe yona kodwa ke phela uyabona igeziwe yona ingezi khona ngibonile kuyabonakala bakubabu ngophona mangena phakathi ihlalo ayishaya umoya ngandlela thile yenza ukuthi bese shaya umoya sekulahle kuhlaza ngalibheki mayingena uhlweza kuleza ihlalo awusalibheki sihle kodwa sengidlala istofela Ngizobatshela ukuthi igear yenze njani ngithole ephi nokuthi idunyiswa kanjani ake ngithatha abalaleli sawubona nangu usikhinkile Hallo Sawubona mamkhosi unjani saphila mamkhosi nangu usikhinkile uthini ke Ngiyabona ke igagasi umoya sekhimmonike manje endaweni yase Underberg yesikhinkile Buda omdala naphila saphila Ilo bishilo uyabona lo shuni ohamba ngawo Yebo hayi ungawudedeli baba Yebo hayi ngiyabonga kakhulu uyabona umuntu wabantu wena Yebo Wechaza wena kodwa inkosi senqamukile awusixolele network yahlupha sithatha omunye sawubona nangu usikhinkile wesikhinkile Bishilo Singane yakho ithi wesikhinkile inkinga nje Siyaphila njani ngiyaphila azivethe angiphilile kodwa nje ngithe ngizovuka phansi ngoba ngiyushilo lo 10 lo wabalekile Yebo umpume wakaMasikane mina ngilapha ekhaya enkandla ethuma kwesikamagwaza ampume enkandla koyiholela enkandla ethaba kuyiholela
ngithi mina mfowethu hayi siyabonga muhle umsebenzi siyakuthanda enkundleni zokuxhumana uthandwa ngisho abantu senginomzukulu ke mina umfishanyana omngaka hayi mfowethu sithi nje big up mfowethu okuhle kodwa sikukhonzile ngicela ungifollowe ke nami lapha enkundleni zokuxhumana umpume wabantu bhala ku DM uthi Sikhinkili lo asenkandla uzokufollow ngokuziholela ngizoku-DM enkandla ngiyabonga kakhulu Yampume. Yabona nje umashudu umkhaya wami. Hawu besinaye nayizolo. Yebo umkhaya wami phela ngqo. Akujiki danki ngiyanthanda bafowethu. Ube ngcono ke phela uyinakekela ube ngcono. Hayi ngiyazama mamkhoze ngiyabonga. Okay. Sithatha omunye sawubona nangu Sikhinkili. Wesikhinkili. Baba nje ilokishilo nje. Waphila futhi. Ayi mekuphila abalandeli abangithandayo nabakholelwa kuthena uSikhinkili into ayenza iyaphila ngiphila kakhulu. Nazo ke. Yena mfowethu cha hayi musha mfowethu umsebenzi uqhubeke nje noma waqala kancane sikubona mfowethu la ukhona njengamanje. Uthi ngaqala ngibiza imbongolo futhi ukufihla. Njalo mfowethu. Uthi waqala ngibiza imbongolo. Hayi lutho mina ngangudefender mina lithi akafani sidalo nebhongolo lobuhle. Bathi imbongolo. Abalandeli phela ngaqala le nto uSikhinkili ngibiza imbongolo. Ingobani? Anginangimemeza. Khomuntu oyedwa nje wathi kodwa uSikhinkili uyafana kancane nembongolo. Baba bonke wathi ngifana nembongolo. Mina u2024 ke nje wazaphela kuthiwa ngibiza imbongolo. Wathini baba nathi? Uyazi ubuhle lapho ma. Baba. Kubekele phakathi. Thank you baba. Siyabonga. Uyazi imbongolo ngithanda ngobani? Iyona yagxiveza ukuthi uSikhinkili kubantu aphile ngoba babona ukuthi ngakho understand ukuthi okay into yomdla into embongolo. Ngiyadlala. Noma kuthiwa ngifana nawo mbijana ongibona kodwa ke akungilimazi ndawo. Yebo. Wesikhinkili uyazi uthini mlaleli ngene lapha yana njengoba nje sisho ukuthi sisiqoqoqoqi ama seats sifaka imali. Hey igear live yaboma ubamba nje uyithi thi reverse kufakela reverse umbone kodwa unwaye ngaliphuma aliphuma ngayemuva ngaphambili ngabuza ukhiya ukuthi ubukhiye sihle ngeke kwasekwenzeka kanjani angime phela imino yami ngiyele ngaprograma ngithi uyadla udumisa ngemini uyicela shaya start yangaduma ngibonile ngihlulekile umunwe ngeke ngisawuveza kakhulu bayabona abalaleli umunwe kodwa vele shathwa ngiyabatshela vele bakhombisa ukuthi hayi bayigade kakhulu nami angisazi uyazi mina ayikho indawo ethi uyikhosome ngihamba ngakuyona manje ngishebusuku ngibona ku-event bibibi ama-truck yonke indawo engikubonga kakhulu kubantu ukuthi bekhombisa ukuthi monza into enhle bekukhombile yebo yabona emhlophe emhlophe khona into sidliwe yini cha khona hayi ngeke idliwa ngiboni wasethule nje akime inkingi yodwa wema behind uSikhinkili khona impilo efuna ngiyiphile kaCenhlanhla nami la ngizama khona impilo eceleni funa ngithi khoso yabo ukuveza kwami uthenga imoto iPolo akuchaza ukuthi iPolo izohlezi ngihamba ngayo ngoba ngilahli ibrand kaSikhinkili ngiyakuzwa and uqinisile manje nje imendlela zephoyisa kwenzekani ngaboni phela phela ngunogada ngqombe mina namanje uvela ungene shiqe ngiyasebenza mina fanele uzoshutha emini esangweni hayi wena ushutha Sikhinkili hey yabana nkinga phela uthini ubekezela uma nje ngala ngisecurity ngala ngumnomzane angilungisa inkulumo ngala ngesecurity ngala ngumlungu mina ngiyagada kuningi Dolin ping uthanda lapho angithi le ngoma wema ehlabathini kahle kahle yona ngoma engivele kimi ngigangela ngayo ngibhorokile nebandla lami lesibambana lempilo lapha elingilekelele emblocksini emlungu odlala igushu phela ke sikhumbule manje ke sikunyakaza yebo ngishikha izale la ngo2001 liyaphuma la hayibo liphuma lapha emzimbeni mina ngangenza le video yale ngoma ngangenza umlando ubona le ngoma ngayiyeke umlando wayo kumina mkhulu ngangenza ivideo yale ngoma yathi 1.4 million views in 23 hours hayi wena 23 hours wenzani uyayicula uyajava uyayihlihliza ihlikiza ikhizane umuntu onekhizane lanini liyaphuma liqala angithi mina ngikhonze uma ngidlala maskani kulalela abashayi begingi inkostini khona leti ethi nami ngiyayazi ngithanda kabi lapho tulimpi bayangifaka iguze lishaka manje ngiyicalela ngalo ngithi uzubona abantu bangibona bathi awushaye lento lezi guzu le futhi abantu bayithanda indlela engangenza ngayo yabo kodwa nje cha ngibonga kakhulu kubantu nami ngisabonga ukuthi cha indlela abangikhombisa ngayo social media ukuthi uSikhinkili uphila impilo esithandayo ngiyabonga kakhulu manje lo uyiyo isuka la kwikushi ngicela uqale phansi mothi unendlela iqale phansi zoyisa uqale phansi
uzoyizwa singayiqulu sobabili uzoyizwa akazi mina uyicula ngiqale phansi Uzoyizwa. mina ngizoqala wena phansi yabo uthi ngibone ngiyithola manje ngibuya nayo ngifuna indaba iseqaleni ayime khona u30 second wayo hayi engakaculi iband awuthi ngithule mina 1.5 million ukuze sihlwanise abafana einganeni usithathe ifake no original asobheka ama followers balandele ukuze uma egange ngeaccount yakho escammer bonke hayi ifollow ngata sikhinkile ayona 10000 yebo ubonakala kalula kanjalo ngokuhlonisayo fana umuntu engidelela mina ngidela umuntu efuna mhlambe ukuthi ufeze into zakhe ngeke kufollow ngiyakho 5 hayi fake miyeke phansi khona umuntu okafisa ukulebazela igama lakho ngecomment eyodwa uyazodinwa vele kufollow ngakhe mina 20 hayi hashtag umuntu ofika manje isikhathi sami umama uthi ukhoza nje kufanele ngiyazi follow ngakhe i-Trend bani wayibheka Facebook ngizokubona hayi bo kahle ngiyakwazi i-Trend bani mawuthanda ngicela ubheka umseshi wena cha ngizama ukuchaza ukuthi mekufika umuntu athi uthi ukhoza ngicela uzobonga akuyena umamdudu na yafake kwasithombe kanti akuyena mama jabule jule hayi ya uthethini ke ifollowing ithina ama lento akama handles ngiyasaba ukhipha inamba hayi number khona abahluphayo ukuthi umuntu agcile segange number yakhe athi ngicela ubone ama status akho uswesho ukuthini cha nje ngicela 7 number yami lapho usikhinkini ngicela ubone ama status akho inamba ngiyabhukheka uma ufuna ngibese emcimbini wakho kontelula ukubhala ku DM sikhinkini ngicela unginumber yakho ama DM cha ngiyaphendula kakhulu bese wenze njani ubone kanjani nje umuntu oserious nombani ngemnezi namba mina ngifonele mawukuthi cha umuntu ongamisani naye futhi ngiyamblock kodwa nje mina nginakuthi ngiyakwazi mina ngifonela lo user umuntu ongenagama athi sikhinkili uyaphila ngicela ungisize kanje kanjani ngimenzele lokho ngimenzela kona kanti abaningi bayamsaba user onenamba hayi mina ngicela ufihlani wena uthi cha uyangithanda kunesizathu wande user uyakhuluma ngicela nami kuyenzeka umuntu oyuser akawujwayele TikTok kanti umuntu ozokunika umcimbi yabo into enjalo umngozi bamsana nobuhle ufuna ubheka ukuthi la uhamba khona uzotheza unentembi ngala ehle ngala ungabheke embi kuphela awumeke ngemaye sengibuye sezivala kahle into ebhlungu ukuthi ngingabe ngizokwazi ngevenini kwaze wamnandi ngevenini wenkosi igezi ufuna uzithi toto ushi grounding ya yabona kodwa yazi kodwa wasudla amazambane kuyalena ke khona kamama ethi umama unjani umama thina uyamthanda kodwa umama penomama ngiyadlula kuwena sesiyavala ke manje yebo ya uthini ke valelisa ke umphakathi wonke owakhele usiyongena evenini elibovu umphakathi wonke owakhele South Africa neAfrica yebo ukhozi lihamba phambili lunosikhinkili yebo follow usikhinkili ku TikTok follow usikhinkili ku Facebook usikhinkili ngeke umuze thuse kunyathe usefaka inhlabathi kuwena lutho uphila impilo eqondile kuphela nje manje ihlalo zakhe idabuke esijava idabuke utheke manje usungalahleka sengangena imoto imali ungayifuni 2 rand lapha Stokfela seyidlala emotweni sesidlala emotweni ke ihlalo zakhe uthi sekuyisiqoqoqoqo ba inemisele lalela sijava awuyidumisi idunyiswe ngesithupha sakhe ngifuna ukuyibona usuyahamba manje ngakulinda wavele angijahile kakhulu hayi iyakhanyisa ebusuku ngifuna ukuyibona kanti ithembisi yakhanyisa ebusuku uyazi umamdudu ayikho event engangayisaba ukuthi ngisaba ukuyakuyona ngoba ngithi ngiyama umuntu endala isibindi enginaso khohlwa ngasuka ehluhlwe ebusuku wazi ngawufike elundi akukho la ngayikhona manje athanda mayisidlo olwandle idlo olwandle sijava lo imoto yakhe emzimbeni lebo uyaze vele njalo manje akayikhumbuli akasibone nje saqhamuka nje thawudala event lasikhithi olwandle isithe pata ayi kodwa kulungile angithi uma uyazi vele sinje akayazi ayibona baba hlala la Jabulu Jule ngo9 kuya ku12 uhleli no Lady D ku Khosi FM.